Ngizikhumbula ngisemina. Ayibo, ubani wasemina ngisenamacala ngakho. Nginokuzikhumbula ngisemina, ngisemsana, ngisemsuka ngakazi namacala ngakho. Sekubani lesicelo siyimina ngoba sengize ngaphenduka izinyane lengubo elakhiwa zingwenya kwacoba sizini. Mina ngempela into ngoba ngiyizinyane lengubo elakhiwa zingwenya kwacoba sizini. Uzangakuzibela umdali nethonga uzowela. Uzangangcosa ngazami ngegazi kumbula ngibula ngenhloso ngenhloso kuveza inhloso zakhe zokukhulu. Kanti ngiyizinyane lengubo elakhiwa zingwenya kwacoba sizini. Uzangakuzibela umdali nethonga uzowela. Uthi bonke ndibindisa kancane ngibaqumbe phansi ngigama lenkosi namhlanje babizwa ngabaphansi. Washo ngakhumbula amazwi kamfowethu ukuthi kwakufana nokuthi umhlabazo usumile phansi bheka phansi ngaphansi. Semina useyizinyane lemvubu elakhiwa zizweni kwacoba zizini. Uthi wonke amazwi amamnandi ezinhlanga waphendule isitebhisi. Uthi bese ngifana ne-ambulensi ngithi ngikhala ngibe ngibheke khona. Ngethemba lokuthi kusazolunga kanti uma ngikhumbula kahle ayikho imvula engenamkhawulo. Ayikho iwashini. Nala ngenakude khona uyazi. Nginethemba lokuthi umdali uyokhanyisa. Ayibo, kuyimanje angizazi ngikephi la. Ayibo, ngikuphi la? Ayibo, salo sikephi la? Ngoba sinokuphi la? Enkondleni imnandi, singumnandi zeyibhukile sinokuphi la? Ayibo, sinokuphi la? Enkondleni imnandi, umnandi zeyibhukile sinokuphi la? Sinokuphila kuyona imizimba ebukeka idelelekile. Ngoba ngiyizinyane lengubo eladliwa zingwenya kwacweba zizibi. Ufakazi angisenaba ngisengaphenduka umtshingo ubethwa ngubani. Kuthiwa intandanelo makhotha ngunina kazi mina muphi unina ongikhothayo. Kona kubuhlungu nonhliziyo xolo. Useyawutekelela umcabango eduduza uma ufika zobunzima. Engathi nawe usheshe wagagamela nonhliziyo washesha wabona ubamba umuntu ongabambelele. Bengakaqondani nawe wena usowabonana naye engakaqondani nawe. Nonhliziyo nawe uyathanda ukuyifaka emahewini ngendlela ongayiqondi. Sheshe wabona ubambo kanti akuyena ubambo yena akakabambeleli. Mina ngizinyane nemvubu eladliwa zingwenya kwacoba zizibi. Ngafunga ngagomela ngathi kwezomathanda noma ngisophinde ngangena. Ngoba inhliziyo yami isilimele emahlandla amaningana akekho ufuna ukuyilapha wonke umuntu ufika ozoqedela. Ngoba nje sekuqalile akuqedeli kufika omunye akuqedele akathi kuba nini mina inhliziyo yami ilimala. Ngoba ngiyizinyane lemvubu eladliwa zingwenya kwacweba zizibi. Ufakazi angisenabantu engaphenduka umtshingo ubethwa ngubani. Khazi mina iselo sami yini emhlabeni ngizwa ingoma nomcebo ngidlala ngibingelele. Sengiletha nobuhlungu benhliziyo ephezulu mhlase bemangilale ngihlezi lapho. Ngoba loyo ipholisa ngimtholi ngihlezi ngimthola uzongilimaza. Kanti sami iselo emhlabeni. Senami Akhosi ngeke ngibela dliwa zingwenya wacuba ziziba kanti mina ngonani emhlabeni kaJehova. Namanje ngisamthanda. Isicela poetry ngiyabona.